Mkhulu Khehlelezi. Prophet to Elisha wayethunyiwe emazulwini, wafika naboJohana umbhaphatisi naye wayethunyiwe emazulwini. uKhehlelezi naye uthunyiwe emazulwini. Kanjalo ke this is Puma 103. Good morning South Africa, siyanibingelela yonke indawo lapha nikhona. Indumandumane yadume ezizweni isihlatha somdlebe nondela mzimba, mbeche mpazone empandla inhliziyo zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimbane, mkhonto kwazi igazi ndaba ikhala manzi dictionary, ndaba idithi umndeni. Hambi ngedwa ngihamba nongizwa mfoka mkhulu. Sisho kanjalo ekseni njengamanje isikhathi sami sigijima laphana ku 9 minutes after 4 o'clock ekseni. Niyazi ke bonke abantu abakwazile ukuthi bathenge emakhemisi. Sondele duze nevoucher yakho, sondele duze neslip sakho. Namhlanje ke uzoyitomlela ivoucher yakho, besithembisile ke ukuthi siyayenza lento namhlanje. Makukuthi umunye wabathenga, siyacela ke uthi sondele duze ubambe ivoucher, ubambe islip sakho. Mawathenga ngo-2500 kuya phezulu, siyacela ukusibona. Sanibonani ekseni emahostela, sanibonani basenanda, sanibonani baseNewlands, sanibonani baseDube Village, sibingelele Jongathi, sibingelele Verlem, Mhlanga Rocks Apalito, eZimbali, eWaterloo, Jongathi siyanibingelela, eNdwedwe sanibonani, yonke indawo kaSonkobe, eMolokohlo sanibonani, sanibonani eMhlasini, yonke indawo lapha nikhona bafowethu sithi sanibonani. Ngizwe mfethu siyabingelela bhuti. Sibingelela ke kuphi nakuphi Ndomandumane, sibingelela mfowethu la kufinyelela khona ke ivuma 103 ngamakakasa moya. Na kanjani ke sesikhona ke lapho sishojala sithi the healing hour with Dr. Khehlelezi othunyiwe emazulwini ukuthi azophilisa abantu. Thunyiwe umfana kithi, thunyiwe insizwa le ekwachiya amadoda ke kwesasaba mfoka Mbikane eMount Fred. Yeah, idolophi. Idolophi impela mfowethu. Hayi kuloko uthi inkandla idolophi, Mount Fred idolophi. Ay cha ingcono inkandla ukuthi akuyafana. Inkandla yongathi iscript yasendoda nje esuthi hayi. Asinalo idolophi sineyidolo nje. Oh yeah, nineyidolo ninadolophi. Mount Fred idolophi. Akho idolophi la khona lapha. Yeah when. Lutho Eastern Cape is underdeveloped more than any other province in this country. Angithi nisile ngisena ukuzwe hlakaniphi zodwa hawa. Ubona umgwaqo wakho noyakhona Eastern Cape uvulekile freeway uthe. Udlula obhekephi? Ama-pothole lapha wemame ngathi ngenkandla ama-pothole nenkomo zimile emgwaqweni ngale nasiphazanyiswa inkomo amasha amhlophe nje ubone ukuthi indlela yakho ivulekile. Nabafana abaqoke igubuzele ingubo ubona abasiphazamisa yena. 0659337172 0659337172. Uzakhumbula ke ukuthi namhlanje sifihle induku emqubeni. Khona iguest esiphethe. Ngeke size sidalule early. But as time goes on, sizoloke sikhipha nje. Hlale duze nje wena duze nje uhlale kanjalo nje ungabaleki. Ulungisa ipen nephepha but kune guest esiphethe namhlanje. Kulabo abangazazi isingisi, by the way is guest bathini ngizwe ngesizulu. Ngezulu guest. Mama isivakashi. Kunesivakashi esiphethe ke namhlanje. Hlali kahle lelo gama. Elithini? Guest isivakashi. Uthini? Kufanele ngisazocabanga hlala. We usazocabanga. Alihleli kahle. Phela isigisi ngiyasaza ngithi. Nezulu ngiyasaza mina interpret direct interpretation. Yeah. Ngifike ngibe na understanding. Yeah. Then I interpret. I mina ngithi guest mina. Lutho. Mina ngithi isivakashi is a visitor lelo. It's a visitor. Ongesizulu uthini ngi-guest? I-guest? Isihambeli. Yebo. Suka Matthias. Sihambeli phela. Esikoleni awukrema ngizwe. Lutho. 0659337972 sibheke emthandazweni. Profit lapho ba. 0659337972 0659337972 sibheke emthandazweni namhlanje kunomthandazo sifuna ukuya kuwona.
0659337172 ngicela ukubona uthi ngithandaza nobani. Ngicela ukubona uthi ubani othi impela namhlanje elo ngithandazele Khehlelezi 0659337172 0659337172 ngicela ukuthandaza. Can I pray? Ubani othi ucela umthandazo wami phakamisa isandla sakho lapho khona. Isandla sakho siphakamisa kanjani? Ngokuthi nje send voice note uthi mkhulu ngicela ukuthandaza. Ungangikhohlwa Khehlelezi umthandazweni wami. Angikhohlwa Khehlelezi umthandazweni wakho. Babe kusene enhle kangaka namhlanje kuLwesibili. Kunabantwana bakho esiyothi masikhuluma baphile Nkosi. Kunabantwana bakho abathi mabesizwa sikhuluma Nkosi babuyele lithemba. Babezwini lakho Nkosi yomsuthe wena ngeke uzosilahle. Namhlanje siyathandaza Nkosi, sithandazela lo mntwana ozovuka manje ebheke ku-interview yakhe. Kunomntwana ozovuka namhlanje eyofesa eyofuna umsebenzi. uNkulunkulu waphakade hamba phambili nesibani sakho Nkosi. Babheke Nkosi bangalahlekelwa lithemba Nkosi, bagijime bangakhathali. Babezwini lakho lamandla Nkosi abavalekelwe imisebenzi yabo abaneziphiwo ngokwahlukana kwazo. Benze Nkosi yamakhosi bayithola iziphiwo zabo. Egameni laphakade Nkosi yamakhosi siyakhuleka ekuseni enhle kangaka Nkosi. Namanje uNkulunkulu waphakade phinde ube nabo Nkosi yamakhosi. Ngegama lika Jesu uNkulunkulu waphakade bheka abakhulayo Nkosi yamakhosi. Egameni lokuphayila uNkulunkulu wasezulwini siyakhuleka ngegama lika Jesu. Amen. Gijime siye lapha kuma voice note wethu sibone ukuthi ubani othi usevukile, ngoba kubalekile ukuthi usitshele ukuthi mina mkhulu sengivukile endaweni kanjena nekanjena. Ngicela ukuvusa ubaba wami, ngicela ukuvusa uma wami, ngicela ukuvusa isithanda sami. Ngithi ke ngimvusa kanjalo ngithi sesivukile, siyayithanda inqubo yenu. Ake sizwe ukuthi ubani osevukile. Sakubona mkhulu kalensasa nje hle nawe ndimi ndingancedwa ndisekapa. Cela mkhulu umphe umthandazo mna nefamily yami. Ecala mkhulu uselfish ufuna lena nomndeni wakhe nje sinenkinga nathi. Amina mkhulu kunjani sizoqala ekhaya sibizana Mina nomndeni wami. Ufuna ukuzakhela umzi wami benawo nemoto nemali. Sakubona mkhulu kalensasa nje hle nawe ndimi ndingancedwa ndisekapa. Cela mkhulu umphe umthandazo. Siyacela bafowethu manisenda ama voice note zamani uthi radio emuva niyicishe. Ngiyacela icishe nje radio yakho emuva. Ngibingelele mkhulu. Unjabule lo wanxumala ihlohlwe kaMduku. Mkhulu ngisacela ungikhulekise mkhulu. Awu kade mkhulu ngangizama imali yami ye-UIF lutho ayiphumi. Ngakho ngicela ungikhulekise mkhulu, ngiyidinga le mali. Awu mfowethu siyaxolisa nongizwe yakhe yagcina engaphumanga sisamthandazisa naye. Akaze ngibe nayo nje UIF, akaze ngibe nayo UIF. Awu ngizwe. Mina kuyafana lo ngazokaze ngisebenze ndawo. Phela kusetshenzwa lapha unikela ngesikhathi le 2 hours kuphelile. Kufanele ukudayisa amazambane, udayisa amazambane angaka, usala mangaka, ukudayisa amatshwele, ufaka ngaka kusala ngaka nakanethile nakanjani bese kuphelile nyanga. Azazi kubena. All right, asivele sigijime kanjena ngizwe mfowethu sivele sisho lento. Empilweni kunokuthi mawuphila noma sihambe empilweni kunabantu abathi mabehamba endleleni badideke. Yeah. Kunomuntu ozoyibuza ukuthi uKhehlelezi uthini njengamanje. Uma sihamba endleleni kunezinto abantu abathi mabehamba bathi mina ngididekile. Njengamanje angisazi njalo mangiyohlola noma njalo mangiya kubantu besintu noma njalo mangiya kubathandazi. Bathandazi mangifika kubona bangitshela into eyodwa. Geza. Sekwaba ichorus, sokwaba iculo lemihla nemihla. Wonke umuntu mangifika kuyena uthi bekunganjani ugeze. Ozala wembethe geza. Yeah. Uzathi omunye mina baba uma ungihlolela uqedile ngicela ukuthi sidlule lele Bhavu singalisho. Maybe ngelinye ilanga kuyofanele sike simthola umuntu on neutral, umuntu ongakaze eze studio kodwa umuntu onamagalelo ngeze kwelapha. Amadoda asemkantshubomvu abantu abadala ekwelapheni. Uma sikhuluma ngobudala, yes sibadala ekulapheni, but sikhuluma ngabantu abaneminyaka esimdala futhi asebelokhu abaningi. Impela sebelihambe kakhulu lelibanga. Ubona ukuthi sekuseduze nalapha baya. Sitheke masisahleli uproducer wethu
igama lakhe uMalibongwe umdidiyeli wehlelo lethu oyena osididiyeli uhlelo lethu uMalibongwe wahamba an extra mile masithi an extra mile uhambe kakhulu sisi wazobuya wajula wathi ngizohamba ngize ngiphume wangena kwelaseSwazini wangena ngoba le ntombazana lo sisi uyahlala efonini yakhe research abone abantu abanamagalelo wazowaphuma nendoda oDlamini sibalikhulu inkomo zidle ekhaya ngoba zisola belusi wathi Khehlelezi kunganjani ngiyena le ndoda uyayazi yini ngenxa yendoda eyimina eukhehlelezi ekade yayihamba ekade yayishayisa ekade yayihamba ngathi Malibongwe anginawo umona ngiyindoda enganawo umona futhi engadlela omunye umuntu engawadla amandla akhe wakwasho ngizwe wathi ungawadla amandla omuntu esaphila kodwa umuntu uyumbonge futhi uyumncome ungamncomi eselele ngomqolo esebheke phezulu sokhuluma ngaye kodwa kufanele income indoda mayisaphila sokhumbula ke le ndoda esizoyifaka njengamanje uDlamini abanye bambiza ngonondela mzimba bayayazi kakhulu einkundleni zokuxhumana lana bayayazi ko YouTube bayayazi laphana kakhulu ngiyakhumbula ke ngeminye yeminyaka uma ngihlangana nayo kwenye yeziguqo indoda yake yafika yahlukanisa emoyeni ngangaziwe impela ukuthi ngizwe uma sekufike mina emoyeni ngiyahlukanisa impela akekho indoda yayifika ime nami yangena ekseni igqokela inye ijazi ngibona ubaba nje ngimdelela ngibona indoda edelelekile kanti angazi ukuthi iphathisiwe yadlula inambari zabantathu ngathi ngiyabuza ngathi ubani lona ngakhumbula ibhalo zathi obani labo abangenayo bayekeni ngakhumbula ayibona le ndoda yadlula basho bathi unondela mzimba ke lona ngathi phela imini unondela mzimba bathi cha lalela ke ndoda kuyoshiyana ukwenza lana amadoda ke ngiwahloniphayo njenganamhlanje ke siphethe indoda la e-studio baba uDlamini osuka phansi ezweni laseSwazini owakhe endaweni yaseNanda indoda enesithembu awusuka amadoda kuhlangana amadoda anesithembu sakushiyana ukwenza kodwa namakhosikazi awu5 ya makhosikazi awu5 indoda impela wakhile indoda yakhile ethi njalo mayiweluzeluleke ezinye inyanga ithi bafana musana ukulwa labantu abalashayo baningi abantu abagulayo igama lilodwa engilishumayelayo uthi uma sifuna ukubona ukuthi impela kuneyinkunzi akegaya umuthi ebese kusindiswa labantu basinda abantu ukulwa nomona awusuke manje aningi abantu esifuna ukubabona bencoma bebuya bencoma namhlanje ke sinendoda abathi uDlamini unondela mzimba ophakathi einkundleni la ophakathi emsakazweni kuvuma no3 uzokhumbula ukuthi sisakaza bukhoma sila endaweni yase KZN emhlanga Rocks babuDlamini angazi babuDlamini uyena impela namhlanje esifuna ukuthi simuzwe ebingelele babuDlamini siyabingelela baba uyaphila asibingelele indumandumane yadumezizweni ukadla bathuthi lokulondela mzimanika ngabezizwe mswamkhaya babeshisa ushothi iyo le ndoda bathi ke inesithembu nayo indoda fa ube nabafazi ungabe nomfazi oyedwa kunjalo njengejuba hawu uphindela kona izona la hamba emhlabeni lo lasoqala phasi ngomfelwa hayi indoda fanele kuze ukudla lapha ngapha labapheke iklabishi ngapha kuze inyama uyinyanga ke lapho ke esikhuluma ngenyanga thina ezakhile hayi inyanga ejabuliswa kubuka izwe nayo inyanga yakhe ndumandumane angazi ngisho kabili ya ngiyakuzwa nami phela sengingenile esithenjini sengingafakaza sizala amakhehla ubaba wayina ubaba wayina 5 amakhosi amakhosikazi mina ngina 5 umkhulu wayino 9 ya sekushiyana ukwenza ngizwa bakho bangakhi lizwe 4 usangilama sengisemncane njoba nje usangenzeka noma yini hayi kusenzeka noma yini ziyakhala nje ziyakhala ubani yena ubheke kungakhi ngizwe ingane zingaki 17 uyabona ke kusafanele uzale ufake imbiza
mina ngisaya 22 weingane Ha? manje sengicasha i22 seat avekho Yeah. uthi nawo yokusawa yimi nakho caba uthi kwabathotana athi manje nakamkhulu nje usibali ngithethe kini asazi ke hawu uthetha kithi mana ngoba balanywa nje laba bafika bashude basa kithi inhlanya lesi uyakhiwa umuzi ngendoda unkosikazi athobe akunjalo Awusuka madoda. Right, Dlamini namhlanje mangikubiza la kukhona into engikubizela yona ngiyazi ukuthi uzodideka kodwa ke ngikubize ngoba kunento engididayo encane engifisa ukuthi uyixazulule mawungixazulela lana njengendoda esimkantshubomvu endimene kwelapha sibheka namhlanje inhlobo zamabhavu kunomuntu othi yena nebhavu lakhe elobisi ibhavu lakhe lamahewu ibhavu lakhe lespirit ibhavu lakhe ake sibheke la egezeni ukuthi uma sikhuluma ngebhavu sikhuluma ngani enezingaki inhlobo zamabhavu la ekwelapheni ekhona Ndumandumane ibhavu noma ke ugeza kuhluke ngegaba eziningi ngoba indaba yokugeza ikala ehloleni yeah kuthi kubonwa ukuthi kunani kukhona ukugeza kokususa ithunzi lemnyama kukhona ukugeza ukuthi umuntu wachithekelwa isisu kukhona ukugeza ukuthi umuntu unodokoloshe kukhona ukugeza ukuthi umuntu ufuna umshado kukhona ukugeza ukuthi umuntu wabulala umuntu lo muntu owabulawa babe sebamsebenza kwabe sohlala kulowo muntu ombulele kukhona ukugeza umuntu ophuma ejele ngoba ijele uma ngalisusa ngakuyena kumele ukuthi lizombuya khona ukugeza ukuthi uvala ingozi kukhona ukugeza ukuthi manje ibusiness lakho alihambi kahle alright ake sithi njengamanje lo muntu uyasuka ukulalele uthi mina Dlamini nginenkinga ukuthi ngenalo ibusiness kodwa manje inkinga abasebenzi bami bayangizonda noma abasebenzi bami isikhathi esiningi bayangitshontshela bagcina bengitshontshela likhona yini ibhavu elinjalo lokuthi abasebenzi bami bangalikibele bengitshontshela likhona yini ibhavu elinjalo kubalekile ukuthi uma usekhaya noma usebusinessini ungantshotshelwa ibusiness uyalakha ukuthi abasebenzi besabe ukuthi bagange nasekhaya uyakha ukuthi amaphara noma ke igebengu zingangena ekhaya leyo nto leyo ibalekile ekhaya ground lamaphara ufuneki kahle mina amaphara nje egcikene la ngaphandle izinto imoto angiyikhi imoto namanje ungafika uyivule akekho ozongena khona ngoba la ungena khona into ozoyibona ayi ukhona into ozoyibona Dlamini khona into ozoyibona ngoba lisetshenziwe lelagcekelela limina nangekho uzobona mina manje Dlamini awusho nawo nayo lento uvuke kuthiwa mawindoda kumele uvuke ubuye ukhulume ebusuku kunento oyikhulumisayo ikhona into obuye ukhulumise nawe ebusuku hayi mina ngiyindoda baba ngiyakhulumisa ebusuku ngo12 ngiyakhuluma mina ngilalo ngashaya u1 angilali mina ngashaya u1 ngo4 ngisuke sengivukile ngihamba ngaphandle egcekeni ngiziyambuka no siko kunjalo nangalo kobunyanga no siko kunjalo afuneka ukuze kuvuke ikunze sibayini izelula indoda isayisalebelo khona angithi nawe indoda afanele uvuke ukukhamba esibayeni ukhamba eqala ubheke ukuthi ayikhaya nje kule ubheka nenyawo zemfene wayiqempulela uyaxoxelwa nje nivuka uthi breakfast and party umfazi kade yaluza phandle wona ayisiwa leyo indoda evuka ngoseveni akusindoda leyo akulo umfece nje indoda nje ayifuneki leyo kunala engibheke khona ngifuna ukubheka la ukuthi ukhona umuntu njengamanje olalele emsakazweni uthi mina ngathi ngiphume ejele ngavele ngayihambela ngawolwandle ngageza olwandle ngaqeda lapho kwaphela kukhona yini iphutha lapho linjani ibhavu lokugeza ijele ake siyilungise indaba yeprofito yeah ngoba ulwandle lisuka eprofiteni eyibonakalisweni kuthandaziwe uma sivala umkhokha kufuneka amakhambi esintu kuze kuthi kusuke lowo mkhokha uma siya elwandle inqwaba abantu lapha ebeach namanje nasekuseni bazoyobabhukuda abayi nasemini bazoyobabhukuda labo bantu labo uthole ukuthi banenkinga zasemajele leli thuzi lokuboshwa lisukile sekufuneka manje ugeze wena ngamakhambi uhambe uyogeza emfuleni ohambayo ubese uyabuya manje uyogeza esidulini uvala lokhu kufa okulandelayo manje makuthi uboshwe maybe endaweni eyitown idula zikho uyawenza njani lapha angithi uzoyenyangene phela ngeke esibhedlela size kuwena wena fanele uye esibhedlela lolo akasuka enyangeni inyanga elaphela kwayo kukhona indaba ke wayithinta lana babudlamini esingafanele sibalekele
ufike wathinta ukuthi kunebhavu lomshado kunabantu abaningi abangashadile abathi mina ngiyafuna ukuya kuba uDlamini ngifuna nje ibhavu lelo lomshado ngoba kade ngangithi ngiyawubamba umshado uphunyuka bangiphuce osisi bamthathe umuntu wami ahambe ungathini kuleyo nto yomshado ngoba impela uthinta indaba ebucayi kunabantu abakhalayo manje abathi impela yabona le ayithintile ngiyafisa ukuthi abazali bami bajabule ngoba phela umshado kuye kuthiwa into engaweli noma ubani impela kodwa inkinga yami ikhetha abantu njengomkhuhlane ikhetha abantu inkinga yami ngizwe lo sisi uyadelela ekhaya kodwa ngoba edelela uyawufisa umshado ungakwazi ukuthi umnike umshado edelele njalo ngeke ayisakha ukusho umuntu okulapha umuntu oweyisayo hayi awukho umuntu oweyisayo nje akahlale kubo ahlupha abantu bakubo azashonele kubo angcotshwe le enkawini finish ngeke umuntu odelela uzogana kanjani yipi indoda ezophuma umfazi kahle masibali kahle sibali uyabona ayihlaba ngakumisa kuyenzeka umuntu abe muhle thola akagani kuyenzeka ukuthi uthatha umfazi kanti uthatha high court lo umuntu wesifazane uyakhiwa ahloniphe indoda athobe ngoba liyathi iBhayibheli indoda inhloko yekhaya manje ufuna umakhe alalele naye ofuna ukugana akathobe ngoba uma uzoya usuke wena kini nekhanda lakini uye komunye umuzi akhambi kanjalo ungako ke manje kubalekile ngoba ngaba nemizi uthola ukuthi umfazi wakho uthathwa iphara ufuna umlungise liyathi iBhayibheli umfazi ohlaniphile yakhe indlu yakhe bazo bhaxa bulo ndaba livala impela ukumzeli fanele kumshaya ngeyibhobo nje seceni kwakho ngoba akusiwa kini wena uNC noDA ngiyanizwa manje cha baba mina ngifuna ukutusa la endabeni kaMageza ngithi uthi uyafika emndenini bezala umndeni omkhulu umndeni omkhosi uthi hayi thi wakuhlanga ngapha nakuyogeza ukuthi into imama igezwa njalo nalapha hayi angancane sekukuthi yabo so ke manje ngithi ngase ngiduthuza ngento yothatha mina igama lemali thinta ukugeza akusoze ngaba isici ngoba yazi ukuthi ukugeza lento enithintayo balapha bakithi ibalekile ngoba wobona nje makuphele usuku ungagezile emzimbeni wakho usizwa kahle lensipho isebenzayo laphana amakhambi lawo athakwe abezizwe yakho kubalekile nje njoba ngisho emakhemisi umfutho lapho kukhona izinsipho ezithakwe zase zenzengeza yabona nje indoda ngiyavuka nje kuseni igeza nje ngamanzi odwa akusiyondoda ke le nawo indoda afana udla umuthi nawo umuthi udlesiwasho no phela kunalento ngizwe yayishiyo kuthiwa mawuyinsizwa mawuyindoda ngempela kufanele kunuka ikhwapha nje cha kufanele uyithande ayikho ke lento kubalekile yabona uma kahleni bakwethu serious kuthiwa uyinsizwa nje kinuka ikhwapha ithi mayifika nje ubani ozomali kunukelwa ikukhu it's serious noma uyinyanga nje kunuka ikhwapha nje mawuyinyanga ubunuku lobo ubunuku ke lokho lento hlala into yabalekile la kumelaphi noma uyindoda nje kumele ukuthi ube nomuntu wakho nje wokugeza nokuphalaza owakho nje uyindoda why ubo wakho wayethu ungabi ama client athi manje wena njengomelaphi ngeke sidle ngeke ngidle into elingana nawe njengesiguli mina nje nginenduku yami engidla ngedwa angeke ngiyinike ngisho siguli hayi kukhona umuntu manje ozothi Dlamini mina ngifuna yona leyo ufuna kulingana nami hayi akaze kwaba khona nenkomo ilingana isibani ungasiza enye inyanga ngalokho ngoba ngempela ubalekile uqinisile umphetho la wena akufana nomphetho la manje 08610300 namhlanje siphethe ubaba uNondela Mzimba siphethe ubaba uNondela Mzimba osemdala impela oseneminyaka impela eminingi phakathi ekwelapheni indoda enganayo umona ke namhlanje ngiphethe yena la noma kuthiwa sikhona kulomkhakha kodwa ke indoda sithe masithi nathi siyazalwa sazalela kubona futhi safikela kubona ababuye basadvise bathi cha abafana bami kuhamba kanjena ke endleleni indoda ke nanamagalela amakhulu kakhulu uzokhumbula ukuthi nesithembu nabakhosikazi 5 inemize u5 indoda engakwazi ukuadvise noma ufika kuyona ekutshele ngomendo ukuthi umendo ukanjena bese kuthiwa ke yimi njalo umhlohli hey hayi lethi semazulwini wayipho mazulwini 0861010 ungenzeka unombuzo ofisa ukubuza ubaba uDlamini sicela ukuthi ufone njengamanje ku 0861010 300 0861010 300 uvuma siya kubingelela
Imkhulu khona ngingilalele la mkhulu ngifuna izinto mkhulu ngabe noze lingilandekeni ngemajini Imake baba emzini ensizwa kuphe hostel liphi lama hostel? hayi lo engube orange besikandile Danke tshele. ngiphakamile lapho kumacungwana Mfowethu Yebo mfowethu. emacungwana macungwana Yebo mfowethu. Yebo. ngibona kanjani Uphuma nini wenzani waganga wenzani umuntu lapho? ngile kanje emacungwana ababili bonke macungwana Yo. kodwa ngiyathenga macungwana Wawenzani yini owenzayo bakusukene manje wayakwenza. Ungizwe ingalo. Wawukhudluza abantu endleleni la akuthiwa bayahlupha. okay ngizizwa nobameli ukuhlala ngilalele ngiyazi ukuthi lo ngisiza ke ukuthi Mahima. Wawukudluza abantu? angikudluza abantu Washa abangake nje before ukuthi lifetime. Nkosi yami bavaleka. Okay futhi sikuzwile laphana lithi iBhayibheli abayivuma izono zabo bawuthethelela ngisho. Kunjalo. Abayivuma izono zabo bawuthethelela. Kodwa kuya ukuthi sinjani ngoba laba abantu ababula What's nazo zinjalo. Umaniki. Asinikeze umuntu ngehlamvu bese kuyimayithi yovuma uzoba right. Hayi ngeke. Vuma sawubona. Sanibona doctor Yes futhi kunjani? khona Nazo-ke mfowethu sicela ukuza umbuzo wakho sicela usitshele kuqala ukuthi sikhuluma nobani okuphi? mina ngilike imbali kodwa ngidabula eBhekville WaseBhekville useKhimbali. Danke futhi uthini umbuzo wakho nangu baba uDlamini ukhona? Bakudlamini umbuzo wami uthi mayethi ke unelona yokuthi umuntu Imake yini lona baba? mayethi unesigubhu unomuntu wokuthi Uyasithanda isigubhu yo. hayi ukuthi sengathi ukuthi kumoya biza yena nesigubhu mangabe ngikhuluma ngani mina nomyise noma sixoxa nje yabo Thina Sigubhu thina manje. Baba ngizwa umdiscipline. Simxolele buza mfethu buza futhi wena. ngikubuza at le point lokuthi uthi ubaba unelona ukuthi umuntu ashade Yini lona? ushada yebo manje usengashada yebo kodwa phela manje uma ngabe umuntu engadalelene nalo ukuthi kuthiwa yini le iyelo ubambo lakho if ningaqondananga naye mina ngiyabelieve ekutheni nizoyani yemhlukana Ake ngikuphendule emkhulu. Uyabelieve wena. Bathi uma ngabe umuntu uthatha umuntu wesifazane, uthandana umuntu wesifazane, uyomzalise ingane kade nidlala. Ungakabi serious. Umbone ekhambeni kwesikhathi ukuthi lona unkosikazi. Kade udlala ungekho serious ungacabanga ukuthi uzomenza unkosikazi. Manje kunabantu abathandene badlala bagcine bathathene. Kunabantu abazalisene ingane bajola bagcine ke phana bashadile. Kunjalo ke uma ngabe lo muntu uthandana naye so ubona ukuthi lona sengicaba kumenza unkosikazi ngokubona izenzo zakhe ngoba umfazi ubalekile ukuthi abe clean akwazi kupheka bese uyabona ukuthi hayi lona ke sekufuna ngishaya amathashapu ngilungiselana nala kuze ukuthi abe unkosikazi o straight Kuthiwa ama qualities. Unjalo akubuthwa nje noma yini. hayi ngiyezwa Siyabonga bhuti wami uphile nje kwenesuku oluhlezwa. Danke Khehle. 0861010 0861010 sihlelo baba uDlamini naye ungizwe mfoka mchunu phakathi studio kumlwesibili mhla ka8 kuFebruary 2022 ukhehlelezi lona la phakathi oyibambile intambo sibambile nje sisuka lapha ngo4 uzoyesha u5 ekseni uzokhumbula ukuthi towards the end of the show sizowakhipha ama numbers kakhe ubaba uDlamini oyinyanga impela umelapho all the way from Swaziland but owakhila eThekwini senomndeni omkhulu kakhulu futhi ke unesithembu seneminyaka eminingi over 40
40 years ephakathi kwezweni lase South Africa indoda isayibambile nje kuhle kunjana siyagijima siyaphambili ungenze ukuthi nombuzo efuna ukubuza regarding ukugeza uthi hayibo kanti uhluke ngani ukugeza lokho kokugeza ekhaya nokugeza enyangeni uhluke ngani ke maybe ufuna ukubuza maybe unembuzo ehlukene 0861010 300 0861010 ungafuna njengamanje uyibuzela umbuzo wakho kubaba uDlamini whatever question that you want to ask namhlanje kuzokuphendula ubaba uDlamini uthi ke amasanga avuliwe ngizoniphendula yonke imibuzo enifuna ukuyibuza 0861010 300 0861010 300 861010 number ke yase studio lena ozosithola khona njengamanje sikulindele thina mawushayela njengamanje siyokuphendula umbuzo ofuna sikubuza ukuthi sikuphendule wona vuma sawubona yawonjani philile baba kunjani sikhuluma bani mukuphi uThobelani la Katukuza baba uThobelani yesikhehle kubuza umbuzo mina ngicela ukubuza nje baba ukuthi naye baba lo muthi ukuthi umuntu akagane nomashadi nina nizwe leyo gana noma ukushada kubuza khehla lami yona balekile futhi sebancane kumele sidana ngoba siyabamba sothi kuyaphunyuka siyabamba kuyaphunyuka danke ke ngenhlahla mina yami ngathi mangibamba ngaphunyuka kodwa ngisesendleleni sengilobondile sekushoda ukuthi ngihambise izinto manje ngifuna ukwazi ngoba lokho ngahambisa lokho ngaqeda ukulobole ekhweni lami nganikeza incwadi yezizo ngendlela imali ephela ngakhona ezandleni nje ngingayibamba imali emsebenzini iphele ezandleni ngithi ngiyazama ngiyabamba kuphele ezandleni manje ngifuna ukubuza umkhulu ukuthi yiphi indlela engakwazi ukuphinyuka ngayo kule nkinga enginayo ukuze ngiqhubekele phambili phela umngane ngiyamthanda manje futhi ishade sakho umuzi awulisile lo mama kade simthola nje kunensuku ezingene khona emhlabeni kodwa hayi manje ngiyayibamba imali mhlawumbe ibizo asavuma into ebalekile mkhulu ukuthi indaba yakho ifuna aqale ihlolwe kubonakala ukuthi konakale kuphi kuze ukuthi izinto zakho seziyaphunyuka ngoba awusayibamba imali siyaphunyuka kubalekile ukuhlola kuze ukuthi siyithathe lapho ukuthi konakale kuphi yes baba kodwa nawe nasemqondweni wakho uhluze nje ukuthi yini eyenze wrong kwi-budget 24 lokukhuphuka intaba udone vela lushaya show impela nje kuku impela kufuna ukuthi ngithi mina wamfowethu nawe engqondweni yakho nje uhluze ukuthi yini leyo eyenze wrong ngaphandle kokwenhlanhla lena kufanele ugeze ulungise izinto zakho ekuthenini kube khona ama extra piece job wathola eceleni yini nje eyenze wrong nje kwi-budget yakho noma enye extra bargain umthwalo esingenile ngoba nawe ithugeza ngapha inyanga nonqondo yakho ibihluzeka wazi ukuthi imali uyenzani ngoba phela imali iyabhalwa la iyakhona kahle bomntu ngaloqamba manga lapha ekhona lakho kanti imali uyidla nezigebengu lapha ulokuthi yayibamba yaphunyuka imali kodwa kanti belo amasavana usuku nosuku hayi kanti bomntu angithi phela ingododa yambele ngihlala nayo nayo iyatohoza na awazushaye kubambisana nike manje ke ayiphume ngemva kwephilo nje wekhethini isikhala lalela bhuti ukhona uyafuna ngilekelele nami kancane angizwa baba ngalekelela mkhulu lalela uyazi uma sikhuluma nawe la uthi uNkulunkulu ngiyakubona uhluphekile kakhulu angihloli kodwa ngiyadlula nje kancane ubaba wakho wayikade eshadile waqeda yini wayikhipha inkomo zaphelela yini umbuzo engifuna ukukubuza wona lo oqala hayi ubaba wami nje wathi nawo kungihlawula kuphela ubekhanelwa amakhosikazi zamabili kodwa enye wathi ngingashadile naye ingoduzi noma wami nje bathanda naba hlawula wo yazi uma ngikhuluma nawe la wena ngiyakubona uyafuna ukuyongena la okungakaze kufike khona ubaba wakho kodwa kunesikweleti esisale emuva esivuka bese ngathi kungathi waqala ushadise yena qala ngoba
wayekade ubaba ngiyaxolisa ukusebenzisa leli gama eyolova noma ehumusha njengomuntu angathi namanje lento akayenzanga iphelela wena inhliziyo yakhe ilangazelele phambili kodwa kuyashoda emuva kunesidalo esivuke emuva sithi kodwa ubaba akayenzanga lento wathi uNkulunkulu namanje asikhulekise kayise ngoba kukhona into ekulandelayo yana mawungafoster manje ngithi ngukhehlelezi ngicela ukukusponsor ngikunika imali asiyifoster lento ngenkani yazi ngiyamangala ngosuku lwakho olukhulu ngalimala wena noma kulimala omunye wasemndenini ngoba kukhona into emakube sengathi vusa lento yazi Khehle mawulokuthi usekhona ngibona lo mama ezila kodwa ezila la umntwana omncane angazi mina Khehle noma ukhona yini umntwana omncane osanda kuzalwa noma ukhona yini umntwana ongumfana kodwa ningathi nani nisanda kumthola wathi Jehova ngizwa nidlulela umntwana omncane emhlabeni mawulokuthi uyafoster nawe uyaphambili wathi Jehova asimkhulekele lo mama ngoba kwakufanele athi mayikhulelwa tete ngeoperation ngoba ikhona into eyikufa ebuya kwesengathi thinta umntwana omncane ukhulume napho nami uncorrect hayi yena ukhona into ngayiniziwe ku7 baba nje uyibeka nje ibeka nje ngoempela mama uthethe ngayo operation lalela yazi mawula ukuthi wena lo mama uthethe ngayi operation uthi uNkulunkulu asilandele kakhulu silandele ngalo mntwana lo mntwana kufanele kube sengathi uyaphila amalanga u21 kukhona ukugula manje okumthintayo lo mntwana njengomuntu angathi angaza banje into kodwa qobo okuthiwa namanje kodwa ungenwe amakhaza noma into engathi pneumonia kube sengathi odokotela bampaka ama drip kakhulu kuthiwa noma lo mntwana akakulungela ukuphuma ngaphandle wathi Jehova no ikhona into elokubizwa kakhulu inkingi isemve ekhaya kubo kababa wakho ungalokuthi uthakathi wena kanti no ubaba wakho kunento angayenzanga kahle okufanele uqondisa wena uma uthola imali awukambi uyenza umsebenzi ekhaya kubo kababa njengomuntu angathi uyoncenga amathuneni uthi no man yazi nina abasekhaya kubo kababa ngicela ukushada manje noma ngicela ukuthi nami ngibe ngimisa into ngathi ngimisela ubaba ngoba kukhona into kodwa engathi ingozi ebuyayo ezothinta umntana wakho ogcina iphinde ithinte wena straight ngelinye ilanga ungivakashele baba silungise lento uzobona kuyovuleka izinto zakho ukuthi usesitenga ngokusiza mina hayi ngiyabuza mkhulu ngiyabonga mkhulu kodwa ngicela ningibuyekise ukuthi ngikhulekise kakhulu inkhulekise kuma nje angizile nje ngibambe ifasting utholile ngisho chicken dust yo inyama emnandi kanje kangaka ilutho kuyaphela lalela ke baba yazi bengiyothi mawuqamla lelo bhandi woza siye emanzini ngomgqibelo thala nje 150 rand wakho uze ngiyokufaka emanzini hayi ngizama ukwenza nomsebenzi waphela nami ngulogada ngiyasebenza ishift kanje ngivula njalo ngomgqibelo kodwa ngifuna ukuthatha ngesibengisa siyabonga bhuti uphile nje benosuku oluhle awukhulekula lembathi wakho ngiyabonga nami thank you bhuti right 0861010 300 0861010 awuzojalo ke isikhathi sami sithi awuzojalo umoya ongabudgeteki isikhathi sami sithi 10 minutes before 5 o'clock njengamanje sizonika ubaba uDlamini ithuba atedele inamba abantu abaningi mfowethu uDlamini bayakudinga kakhulu futhi ke osalelana uyobuyisalele yena dasinawo umona abantu bayadinga usizo lakho baba uDlamini mabekufuna abantu bakuthola kuphi kanjani abantu bangithola kule number ethi 061 061 21 34 318 061 21 34 318 ukhona ubuza baba uDlamini ukuthi mina nginenkinga yokugembula kakhulu eCasino likhona yini ibhavu lokuyegembula eCasino uyagezwa phela umuntu abeso yahamba uye eCasino abeso uthola ingcabo ezincane enesandawana nomhlume kaNhloyile ngoba umhlume kaNhloyile ufana noma ibuthe odosa imali isandawana ke abanaso inyanga yeke ekhohlisa abantu zithi sinasendawana Dr. Khehlelezi yeah ithini esiphatha abantu isendawana yeah abantu nenyanga ke iyeke mfowethu kulwa amacingwane zibange into engekho abantu baningi eSouth Africa sikhule thine inyanga sithelelana imithi zikhemelana zikhiphana iva uyabona la kuthiwa uyagula noma gula ingane zenyanga ethile zibhemisana inyanga hayi lento umsindo ngitheke abantu abaphile so uthi number yakho ithi 061 21 34 318 enye it 083 99 472 59 yebo alright siyabonga baba uDlamini uthe abantu abafuna ukuyogembula baqale badlule kuwena lapha ke nithi uxoxa udaba oluncane ngebhavu lakho bese siyabalungisa nabafuna ukukhanyela emabhizinisini sibathi nje kancane
bese babone ukuthi imali ikhona. Hayi mina Dlamini into engizoyisho ukuthi ngizolindela abantu abazothi sicela ukuthula ubufakazi ngobaba uDlamini mase ubuya khona ungafihli ngibambe ngasese ungixoxele ukuthi uhambile wahamba kanjani uthi uyabuza umuntu baba uDlamini uyahlola yini? Ngiyahlola mkhulu. Uyahlola? Yeah. Danki uthi baba uDlamini uyahlola impela akanankinga. Njengamanje siyagijima ke sibhekela phana ekuthenini wonke umuntu othengile wathenga ngale kuka 2500 ekhemisi ngicela usende ku WhatsApp islip sakho siyakuthinta manje siyakudonsa manje sibone ukuthi ke wenze njani. Wonke umuntu othengile mawuthenge ngale kuka 2500 uthenge ngale kuka 2500 siyakuthinta manje uthenge ngale kuka 2500 sicela ushuthi islip sakho usendele sifuna ukuthinta manje sikunike into zakho we are ready to pay you sheke lakho seli ready sifuna ukubona ukuthi ubani othenge ngale kuka 2500 khona into abantu abayenzayo ke sesiphumile studio bawuleke besisendele side besendela ithinto usenda siselana si announce into siselana sikufakela imali yakho upost ku Facebook sikhombisa abantu ukuthi cha imali yami sengikhokeliwe sifuna ukubona ukuthi wobani abathengile inamba ye WhatsApp it is 0659337172 0659337172 ubani othengile othi mina ngathenga ngemali edlula u2500 si ready sikhona ungakhohlwa ke ukuthi ke ngomgqibelo sibhekela phana enkonzweni yamanzi emahlabathini everlem ufaka umNazaretha wakho omhlophe uphatha nje ubisi lwakho mawufuna inkonzo enkulu sibheke empophomeni la esithi khona siyokwenza izinto khona uJanuary inhlupheko yonke siyeshiya empophomeni athi amadimoni sengenile angene engulubeni sathi siyakhipha uJesu mayiwakhipha ngenise engulubeni sangena emanzini za baleka sahamba so njengamanje those I poke sometimes ama ribs sometimes ufuna abantu bangawadli uxabana nabantu bakabulwethu uxabana nabantu basema restaurant nami ngumunye usomashishini wama restaurant ngizwe right makhemisi kuvuliwe umuntu ofuna ke ukuyothenga izinto zakhe emakhemisi siyacela ke masiye emanzini mawunekhandlela ligolide gold candle zama ukuliphatha wenze njalo abafuna ukuhlola edaweni yase Joburg inamba ithi 066 ngizobe ngikhona egoli ngolosine 066 00 26633 066 abasekapa lodumo niyazi ke inamba yakhona ikhona yase Cape Town abafuna ukubhuka bebhukela iCape Town right angathi ke ukhona simtholayo laphana akafika ngakule mali esasisho kafikanga ufikile. Oh wow ufikile right ufikile sizampaka ke simthinte amthinta uproducer someone is about to get imali yakhe wena osendile njengamanje bamba ifoni yakho eduze siyakufonela manje kukhona into ezawenzeka remember mawuthola icall yethu imali ozoyiwina njengamanje imali engango 5000 rands in other ways when uthenge ngo 2.5 which means uyenzile profit yakho ngizwe kufanele ukuthi besimnika ama product mahala phela samnika futhi samgigabeza ngomunye 2.5 aphezulu inhlanhla enkulu kakhulu leyo ukeze ngawo labo product asezuza ngawo inhlanhla futhi uwona umnikazi wawo ukhona omunye producer wami ukhona omunye producer nangu ngiyambona uze wasibhala islip sakhe wabhala igama wabhala inamba yakhe eslipini uzungalenzi iphutha umthathe impela ngiyamthatha lo oqala producer ngicabanga ukuthi usamfakile ngiyamthatha uyamtransfer manje angazi noma usiyamshela yini sawubona unjani my sister number 1 my sister ukuphi le ndawo usehawi ungenza njani mangagigabeza nje ngo 5000 rands oh ngiyafisa ukukubona ngikunike nje ihug uyezwa ufuna imali yakho ngikunike manje noma ufuna ngikunike ngolelelanga icash thank you very much wangenzela umthwalo walula lalela ke ngomgqibelo vele uqhamuka usugijima kimi amkusugijima uphethe islip sakho uthi nasi mkhulu iproof yami nayi mkhulu nenamba producer wami uzoyisave inamba manje uzoyisave inamba yakho ozoconfirma ngayo uzoyenzani imali yakho sisi
lalela ngehappiness osunayo ngicela ukuyi-add nge-1000 ibe u-6000 rands. Siyakuthanda uyezwa. Athi sikuthanda ngothando lika love siyafisa ubaba uDlamini akugeze uthole nomshado. Thank you so much my sister ube nosuku oluhle nizobonana ngomgqibelo Nkosi yami ave ngizokufaka kakhulu emanzini ngikuthandazele kakhulu. Mega sabuyi. Angene emanzini kanti usufuna ukudla imfola ka-6000. All right my sister ake sibone ukuthi ubani omunye simtholayo laphana producer wami ukhona omunye simtholayo laphana islip sakhe size sibhaliwe Nkosi yami size sibhaliwe islip sakhe ngeke ngilenze iphutha ngimbonile producer ngimbonile ngeke ngimiyeke lo muntu ngeke producer ngimbonile islip sakhe size sibhaliwe ngizwe mfowethu ngeke islip sakhe size sibhaliwe ngeke ngimsho igama right wabuya nogesi 0861010 njengamanje ngicela iliphu zenu nifake ku WhatsApp ungisendele islip sakho ungisendele islip sakho njengamanje ngisendele islip sakho islip sakhe sibhaliwe lona impela naye wathenga uthi nami ngathenga mkhulu iproof naye let's hope wayengathunyiwe ukuthi ayothengela abantu emakhaya abangazilutho Nkosi yami ukuthi kuyawinwa nokuyinwa wathenga naye wathenga impela wathenga naye 0659337972 udokotela uKhehlelezi phakathi kwivuma 103 sisho kanjalo sithi siyabanika amavoucher wabo siyabagicabeza sibanika imali zabo ukhala last month producer last month imali yethu ayiphelele la safani sinika abanye 0659337972 ngicela usend islip ubheka idate ungaxoshi islip sa last month sikhuluma ngespecial kade simanje sikhuluma ngaso 0659337972 into esoyenza ke ngoba imali ayifuni ukuhamba lo sisi lo ofonile waseHawick siyaphinda silifake linye 1000 uzoyitholela nje u7000 rand wakhe la khona azi ukuthi sithi 7000 rand siyamnika ngoba abantu abayisendile lezi liphu by the way isikhathi sami siphelile njengamanje kusasa ngicela ulunge uvive neslip sakho ubheke nedate siyabuya futhi kusasa sizoqhubeka siyabanika abantu ngiyacela ke kusasa siyahlangana same time same place mina nawe siyadibana kusasa ngiyakuthanda ngothando lika love